ngikabuphasonini asikhuluma ngamaphupho ngethemba niyaphila la nikhona khona uNkulunkulu enibusise uNkulunkulu ke ebe nani bese kuthi kuyizitha naseyinhlingene empeleni uNkulunkulu besiyanilwela nina nizijani nithule nobishosha incwadi encwele sibonga kakhulu abantu abasubscribe kwi-channel engikwenzayo kukhulu kakhulu so nathi siyafisa ukuthi uNkulunkulu kukona konke nikufisayo nenikwenzayo njengamanje empilweni uNkulunkulu uyena ohamba phambili enilekelela enisiza ngiyabonga kakhulu asikhuluma ngephupho la ngiyethemba ukuthi masikhuluma ngephupho nephupho sikhuluma ngalo nawe uyaphenduleka mhlawumbe direct or indirect but then into ezimnandi la uthi sawona pastor weNingi icela la kubuza ukuthi kuchazani iphupha ingane encane ihleka idlalisa umuphupha la ubona ke ingane encane ihleka futhi idlalisa uphawu oluhle kakhulu nolungasho la ukuba ke nobudlelwane obuhle nabantu kanti futhi ngingaphinde kusho ukuthi lokhu uzoba nabangane abaningi ngenxa yobuqotho bakho kanti futhi lapho ukuba ingane ihleka kakhulu ijabule kungasho la ukuthi mhlawumbe maduzane ungasuthola mhlawumbe indaba ezinhle futhi mhlawumbe zingase lezi indaba zikwenza ujabule noma zizokukhuthaza ke empilweni ngale singaphinde sikubalule ukuthi uma upha mhlawumbe la uyiphethe ingane encane ngenze uyiphethe ingane encane ehlekayo noma ejabulile uphawu osuke lusho ukuthi mhlawumbe umunye wabantu abangama ex akho engeze kazama ukudlisa sanhlanyana kuwena noma kuzoba nomuntu ozozama ukuwina inhliziyo yakho yabo asihlabele phambili sibeke la uStar Force Gang Entertainment uthena sibonge pastor umuphupha la imvubu yamanzi ikhuluma nawe ngabe kusho ukuthini kodwa ke singachaza la kafushane la umuphupha ke ubona mhlawumbe leyo mvubu isilwane lesasemanzini uphawu lungaba umfanekiso nje okhomba amandla amakhulu mhlawumbe lingaphinde likhombe mhlawumbe iinfluence noma ukuba nethonya ezintweni ezithize kanti ngasho futhi lapho sesithatha umuntu wesatshwa nokusabe konabo noma kungasho ukuthi zilungiselele ukuthi ungahle uqobe ezinye zeinkinga noma uzothola isipho esithile ungazelele kanti ngaphinde ukuthi ungenze ukukhushulwe emholweni wakho noma ukwenze inzuzo into losukuzenza yabona kanti singaphinde sithi okwesibili uma uphala ubona imvubu kuyenze kube uphawu osuke lukhomba kwabanye abantu idlozi lamanzi kanti komunye uma iphupha ebona futhi imvubu kungaba uphawu olusuke luxwayisa noma phinde lusho ukuthi kungafanele mhlawumbe aqaphele isikhathi esizayo kungenzeka unesitha esikufihlele einduku emqhubeni yabona so kwesinye isikhathi uma uphupha la ukhuluma naso lesi silwane kungaphinde kusho ikhono onalo elingandile njengomuntu osuke ephila kanti la sihlabela phambili sibheka iphupho la likazoleka chemane noma ke chemane no chemane maybe shimane maybe English so uthi amen uma ungiphupha abantu abavathile bekulandela wena hamba ke phambili kukhona uphethe ikhandlela elivutha phambili kanti kwethu akacacisile nokho ukuthi bavathe ini ngoba phela uma ethi bavathile angazi ukuyivathe okwezangoma noma bevathe kwabathandazi noma bevathe whatever labayivathile you should be specific ngibona abantu bevathe okwezangoma okwabathandazi okwabaprofet or whatever lesuke beyivathile you have to specify kodwa ke la uma uphupha ke la mhlawumbe into yokuqala singayibala ukuthi mhlawumbe uma ukuthi uyaphupha uyababona labantu ngenzeka bagqoke mhlawumbe lezo zembatho ongaba izezangoma noma izabathandazi noma ezenkonzo ke noma izabefundisi kungenzeka unobizo kulowo mkhakha loyo wala abantu okade babona bevathe ngaleyo ndlela noma mhlawumbe leso siphiwo naso sidinga wevathe lezi zevatho lezimbatho sibonile ukuze sikwazi ukuphakama nokusebenza futhi kungasho ukuthi ngenxa yamanje lesiphiwo sakho kuzoba nabantu abaningi abakholwa kuwe noma bakulandelayo ngenxa ukuthi
mawuphupha la ubona labantu wena uhamba phambili bekulandela, yayibona. Asisho futhi ukuthi la uma usuphupha kubona ikhandlela livutha kungaba uphawu oluhle, sike sakuveza lokho, olungasho ukukhanya kwezindlela zakho noma kwezinto zakho okuzayo empilweni yakho. Kepha-ke asikhulume la ukuthi uma usubona la umuntu ekuhola phambili ngekhandlela elivuthayo, uphawu olungasho ukuthi uncike kubantu noma uzoncika kubantu ukuze uthole ukuqonda nokukhanyiseleka ngokwempilo noma ngokukamoya. Asiphethe ngelithi uma ulibona leli khandlela livutha, uphawu kwesinye isikhathi olusuke lubika amathuba okudlula komuntu emhlabeni. Okusho ukuthi kuzoya ngekwe context yephupho njengoba kuwena umphuphi bese uyabona ukuthi hayi mhlawumbe kungasho lokho ngoba ngiphuphe ngafila ngale ndlela ngoba uyabona. Kodwa-ke uma sibheka la siphinde sibheke u-Eric wakamthweni ukuthi kusho ukuthini ukuphupha ushayela imoto entsha kodwa usinde engozini ngaleyo nto uphinde uphuphe uquleka uvuke esibhedlela. Iphupho elibi leli. Uma uphupha ushayela imoto entsha uphawu oluhle lolungachaza ukuzethemba onako namandla mhlawumbe okuzibambela wena ngokwakho endweni ethi ikusasa lakho nempumelelo empilweni yakho. Kanti-ke lani uma uphupha la usinde engozini emoto, kuyaba uphawu olungasho ukuthi uzokwazi ukugwema ukungqubuzana nokuphambana ngokwemibono noma ukuxabana nomuntu esikhathini esizayo. Kungenzeka uzokwazi ukugwema mhlawumbe ukuxabana noma ukuphambana nomlingani wakho, nomngani wakho noma nje umuntu osondelene naye noma kuyisihlobo. Kodwa futhi uma kuba usinde engozini yemoto kungaba uphawu olungasho ukuthi uzokwazi ukugwema isimo esingakufaka enkingeni, mhlawumbe ebudlelwaneni noma emsebenzini noma ebhizinisini. So kubalulekile ukubheka la ukuthi njengamanje impilo yakho ihamba kanjani, yabona. Kodwa ke siveze la ukuthi njengoba uphupha la ukuthi ngathi uyaquleka-ke manje, sewuphawu lo osuke selukuxwayisa-ke manje ukuthi umuntu mhlawumbe ongakwazi noma ohlulekayo ukubekezelela nokumelana ney'nselelo ey'vela empilweni. Kanti futhi kungenzeka unomuzwa ovelayo njengoba nje ukungabi namandla mhlawumbe ukubhekana nezimo. Lokho bese kwenza ukuthi impilo yakho mhlawumbe kube nzima mhlawumbe ukuthi wenze ezinye izinto, yabo, noma ukugive up okuthile noma ukuphelwa amandla okuthile noma ukuphonsa ithawula okuthile okungaba nalo esimeni esithile, kodwa mhlawumbe ngemva kwesikhathi uphinde futhi ube nawo lawo mandla ngenxa yokusizwa ngabantu, yabona. Kanti la asikuvezele ukuthi uma uphupha uquleka kepha bese uphaphame esibhedlela, kusho ukuthi la uphawu olubika ukuthi ey'nkingeni ezizokuthwalisa kanzima empilweni yakho uzoluthola usizo oludingayo lwabanye abantu ukwazi ukuthi iqhubeke futhi impilo. Asiphethe ngale phupho la sike sabuzwa Mam Francina elinye lawo nje elithi la uma uphuma mhlawumbe uchitha utshwala noma uthela ngotshwala umuntu ngephutha, uphawu lolu lungabika ukuthi kungenzeka kuneqiniso elingase livele ungazelele okade ungalazi. Kungenzeka kunento ethile engasho ivele mhlawumbe emaduze eyiqiniso kade ungayazi wena. Kanti futhi la kuyenzeka uma uphupha la uchitha utshwala kube uphawu olungasho ukuphelelwa yithemba, lingabe lisho la ukubhekana nokushehla noma ukubuyela emuva kancane kwempilo entweni osukuzenza. Kanti ngaphinde kusho ukunyuka kwezinga ley'nkinga zakho mhlawumbe empilweni,
kwesinye isikhathi ngingasho ukungamukeleki kwezinto ozenzayo kubantu abathile noma kwela mathomo. Izinto esukuzenza azamukeleke noma ngeke zimukeleke ezinye izinto. Sibambe la, sibonge, uNkulunkulu usise, uNkulunkulu benani.